Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe iy'ndaba ey'shisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel Umkhanyakude TV. Bafowethu, inkulu iy'ndaba laphana wey'ngane zakwethu. Igcokama elisha laphana umculi kaMaskandi ukubeke ngokusobala-ke laphana wey'ngane zakwethu ku-life wakhe izolo esho ukuthi kahle kahle uma umculi kaMaskandi akumele ubhidilishe isilungu uma uphambi kwabantu. Thina ngale kukhuluma kakhulu ake sikudedelele iclip uzwe igcokama elisha likhuluma bukhoma-ke laphana wey'ngane zakwethu. Hamba ukhulume nodala ushela intombi ucela uthando ngesingisi iqome njengathi nje. Uphinde futhi ukhulume nabelungu hlanza amadila phase kodwa mawuvela kubantu ulingisa indidana ucabanga yabona indidana awucabanga indidana ekhuluma umtshengisa nokhuluma ngobhadi no because ngabe yini le yabo cabanga nje ipovela ukhuluma libonga indondo laphana. Hello everybody, hi, thanks very much, I'm very honored to get this opportunity. Thanks to everyone, you understand? Ipovela ukhuluma lo shit lo yabona is sebenza ngesizulu uMaskandi uzoyilahla i-taste uyabona. Dlala nje uJoja ngithi wena ucula usebenza ngesizulu dlala uMageba ulale phansi uyabona. Ma ukuhlula uMageba uphesha ngesifana ngalo in public in front of phambi kwabantu ungalenzi iphutho ukukhuluma isilungu uyinkashema uyabona. Sikwazi ukuthi umshuvu intwana waba nengane lo yena indlebe ibika amadoda kamambathi sebesula amathevana usuyabhidelisha uyabona. Asikufunike lokho-ke ke. Thanks me later. Mawuhlakaniphile nje uzophupha. Ngizonyathela imbongolo. Yebo ubudala. Semba konakele. Sewushaya kwelakithi. Ngiyongena senjujile